ngiyakhuluma meshona impela ngangikho emncwabeni wakhe ngathi umana ke kushona futhi washona before kushona uNyazi yilo inkosi hayibo samncwaba kwa mana ngizwe kahle phakwa kwenziwa yonke into inhlelo zakhe uhlelo lenziwa lokhu uhlelo laphela kwaqoqa ama take away umpanza ufakazi osizo lethu umphathi wakhona man kose 26 yes naku ngizwa kuthiwa engathi wena uqinisile serious mina nje manje ngilethe information wadlula emhlabeni engayazi nini umuntu okade engasekho emhlabeni lona mengaphosisi man ubani policy mnaye lana thina manje 2001 ushone nini unesibani ushone ngathi ngasho bese kunesikhathi utowashona kodwa engikhumula khona ngoba no sizo lethu la ngabe nazi imoto eziningi la senevenedo edriver wena futhi umpanze ezibambele mathuba lo sikhathi wangcoba lo muntu lona ngoba esevuye futhi uphinda wabhalisa usebhalisa kusibili manje ukufika kwesibili wesibari serious wakungathi wakhala abantu yonke into yakhe yenziwa awusitshela ngodaba lakho lokushona wambeswa ngisho ingubo wangcatshwa sampela hayi